Siyakhuleka ke kunini insizwe enkulu kuma nani phela abantu bengosi nina bekunene maswata makho uyabona ke lapha inzula ayinzuleni ukuzwana kwazo akona kubukhulu kakhulu mawungathi abazwane labantu ngoba manje yabona bekuvele sokwashona ushaka abe bengazwani vele uyabona lo uyena ubebizwa ngoBhejane bese uthi lo ngapha lo uyena ubeyisiqiwu ke lokuthiwa isiqiwu manje ngeke mfethu ukuthi wena le nzule ungathi azizwana izingane zalabantu zizwane noma lo kuthiwa isilo nalo ukuzwana abebe vele bengazwani ingakho lo uBhejane njengoba kushiwo ukuthi uBhejane bagcina bawukhiphile ama-exile mabayokhipha uBhejane la ngokulesiqulu esenkulu kule nkulumo kubizwa ngesiqiwu waphuma uma uphuma bawucupha ngentombi kaHani wabhebha intombi kaHani yayigula kwaze akuphindanga kwalunga kahle into zakhe kwase kugcina ke into zonke zingazahambi kahle ngisho ukuthi ukuzwana kwalabantu bobabili lo nalo ayibekuvele kungekho manje ungazi akusikho isidingo sokuthi kuthi manje bese kube khona uzokhuluma ukuthi hayi kufuneka kuzwane kuzwane lapha na kwaZulu akwazi ukuzwana ngoba kwakuvele kukhona isiqiwu noBhejane into zonke ezihlukile manje isiqiwu ke sokusahlala isiqiwini mangifuna ukuchaza lamagama la uBhejane uhlala esiqiwini isiqiwu yiso lesi isiqiwu lesi lapho kwenziwa umuntu uma uphilala kulesiqiwu wenziwa noma yini kalula amakhosi labo Thuvibendabuko bakwenza noma yini kalula ngempilo yakho uma bethanda namhlanje sifuna ukuthatha ishaya imali bahambe bonquma izingane umpipi uyabona into ebuhlungu nje eyenzekala kulo Bhejane ayikho into enenhliziyo njengalabo Thuvibendabuko uyibone nje so bayicupha ke le nkulumo le ngapha uBhejane bawucupha ngentombi kaHani eyayigula vele lapha igula la eGolweni inenki ilonda zivela ngaphandle wayibhebha phindanga walunga into zakhe empilweni akaphindanga walunga ngisho uBhejane lo so angazi akusinto endala wagcina ke la wona lapha lapho sebizwa khona ngomdlikimbane izifo eziningi into ebizigulela nje kakhulu esibizwa ngomdlikimbane kodwa umdlikimbane usuka ama-exile amcupha amcupha ngegolo le ntombi kaHani lokho ngeke sikushintshe thina sikhona la asikaze siye indawo sikhuluma ngento ezenzakala la ngoba simkhona la kwenzeka phambi kwethu asikaze sikuthola ukuphumula ke thina ngoba singamasazi kade sokusifika labo Bhejane lapha abagcwele lapha kulesiqiwu uBhejane kwagcina unako uhamba ke lapho uBhejane wahamba kwasala isiqiwu naso sisadunguza ngisho ukuthi ke ukuzwana la ungabofosa awufosi ukuzwana kuyakhiwa ushaka wayiqalekisa lezi zinto losi manje akwazi ukuthi wena ngathi wena uzothi ke manje ufuna kuzwana la kwaZulu ungalungiswanga into zakhona bahamba kade behlalela laba akazi benze lutho zonke lento sokusihlushwa uBhejane yonke le iqiwu la zabo lesi zigcine into yenza ubona into engacontrolwa into mayingenako umuntu oyicontrolayo ungacabanga ukuthi lento yini kwenziwe noma kanjani nje akaze benze lutho bese kube yihlalele nje beyicabangela bona kuphela ushaka washona ke manje sokusidina ke ngoba ngamaswazi sokusidlala uBhejane la kulesiqiwu seyinzule namanje ngithangime lapho ngaligama lesemdlikimbane amagama engiwachaza lapha amabili umdlikimbane bese ngichaza futhi nalo uBhejane nalesiqiwu ukuthi akwazi kulento kwilunga ngoba into vele eza
lokhuzwa kudala akekho bekazi okwazi ukulungisa sokuhlela ubhitshi kulabo Ubhejane senziwa yonke into esingayazi ukulichaza abantu balazi kahle umshini wami uyabulala umshini wami njengoba nomnikazi wayo ehlale ekhuluma ngayo ecula ngawo yini umshini wami lalelake wonke umuntu wadala unlalela umshini wakhe kodwa umshini wakho yini uba umpipi wakho umoya wesifazane kuba igolo lakho iwona mshini osukundawo ingakho ke wonke umuntu ohlala ekutshela umshini into yakho edala ufe kodwa unganakile lokho kubizwa ngomshini wakho so uyipipi umpipi wakho uwafaka amagolo engako usugcwele ilonto enjani usalapheka usavuka noma usuvuka ngama-drugs uma usuvuka ngama-drugs noma ujova urentela leyo mpipi ke sekuni umshini wakho lowo iwona mshini wakho usuphela inkani so kufuneka uzazi izinto ezinjengalezi kunabantu abakwazi ukuzichaza masiyichaza sinendaba thina siyachaza nje ngoba uyinzule empty namhla ufuna wazi ukuthi umuntu wayekhuluma ngomshini usuyakhuluma ngompipi wakhe kodwa umhlaba wona unoswazi kwashintsha lokho gcina lapho kuphela lapha emshinini ikolo lakho uma wazi uliphatha liba umshini wokubulala abantu kuhamba ukubulala abantu noma ufeni nawe kodwa ufa wonke umuntu ofayo igolo noma umthondo wakho usugcwele inhlolwane eningi bese ugcina usubani sekuyimhlikimpane wesifo hamba kanjalo into nje ngeke kushintshe lokho kuhlala kanjalo sungaya nalo lelinye futhi igama elijwayelekile angithi yonke incazelo nomlando unabantu abathile akuveli nje uthiwe mhlambe wena ngoba lakho isikhuzo oba nolwazi cha ulwazi liyahlusheka ulwazi kunomuntu osuke enikiwe nanti igama elingifunda ndaba ezitha legama lisukaphi lisuka nje egameni elilodwa angithi uma uZulu ukusindaba izitha ukusindaba izitha ukusindaba izinhlanga izinhlanga zonke lezi zizibone ziyengcono kunawe lokho kubizwa ngokuthiwani ukusindaba izitha so kodwa uma uThuvibendabuko awuvamanga ukwazi lawo ugcina uthanda ukubizwa kanjalo kanti igama elinzima elingcosi engasile usuke ukusindaba kwezitha bese qhamuka lo igama